kwase kuba khona izinto asikhombisa zona ukuthi kahle kahle akasidingi la yena and akasifuni ongangokuba ukuthi futhi wayesesifuna sabantu nje ongangokuba kubuya kwazi mhlawumbe ukwenza into mhlawumbe ukuthi angasibulala kanjani or asisuse nje eduze kwamehla akhe. Khona la ilanga khona kwakunomcimbi uyazi-ke nawe emakhaya kuye kube omakoti nani nani bahambe baye endaweni kube nemicimbi nani nani. Sanibonani nonke-ke babukele emakhaya. Welcome to Ijoka TV. Phansi kohlelo lethu iyangihlula lento. I'm your host Mfundo Mbatha Umthiya uShandu Kandaba. Namhlanje-ke siniphathele udaba lethu silubhalelwe usisi ngodaba lakhe lokuhlukumezeka ekhaya esakhula usane-trauma. Akusikho lokho kuphela kuningi azokuchaza. Ngicela simlalele simuphe indlebe ebese siyakhomenta lapha ku-comment section. Uma kukhona ongakwazi ukumsiza odabeni lakhe besicela Ijoka TV ukuthi sikwazi ukumsiza usisi. Ningakhohlwa ukulike niphinde nisubscribe esewonke. Sawubona sisi wami njani? Ngiyaphila njani sisi wami? Ngiyaphila nami. Mina igama nginomfundo wakambatha. Sisi singabuba igama. Igama lami mina ngo-Asanda Ngwanzimane. Sisi uqhamuka kephi nendawo? Ngiqhamuka la eMlazi kaViye. Okay. Siyabona sibhalelile la ekhaya Ijoka TV. Sifisa ukwazi udaba lakho ukuthi ngabe why usibhalelile la ekhaya? Mina sisi wami ngibhalele la ekhaya ngesimo sento ebingiphethe kabuhlungu ongangokuba ngiyabona ukuthi lo muntu lo owangenza lento le sizogcina mina naye mhlawumbe sengithathele inqumo zokuthi ngizogcina mhlawumbe sengimshaya because lo muntu lo ngijwayele ukuhlangana naye mhlawumbe if ngigodukile ngaye ekhaya. So kuba nzima even ngisho ngimbheke even ngisho ngenzela into kuye kube nzima ukuthi ngiyithathe le nto kodwa ngifihle kumina ngaphakathi ngikhombisa ukuthi kumele ngihloniphe khona ekhaya. So inkinga yami sesiyaqala la mhlazane sahlala noma sinoma sahlala ka-Q hlala mina usisi wami. So mina ngosisi omdala ka-Q kweyincane eMlazi la ka-Q. So bengihlala nomana kanye nosisi wami. Usisi wami bekuyena umuntu ade mdala kunami mina bengimncane ngayo. So sithe mahlala noma kwafika la isikhathi ekuthenini uma uba nedlozi. So lo into lelo dlozi lelo bekumele alivume and bekungekho la bengasisa khona cause bese beshonelwe abazali beseshonelwe umzali uma wakhe. So ubaba wakhe besefana nomuntu nje obesehamba ibhedlela ongangokuba ukuthi ayekho umunye umuntu mhlawumbe ongabana cause benabo abafowabo nodade wabo. So nabo bebephantela ingane zabo besingesize sikwazi cause bebeqashiwe besingesize sikwazi sithathe asihambise kubona. So kwase kuxoxa ukuthi kumele asithathe asihambise emakhaya. So uthe mesihambise emakhaya njengoba bese ngishilo ukuthi umkhulu bese umuntu obesezihambela ibhedlela ogogo besashona. Sase sifica umakoti ekhaya umakoti wamalume wami. So umakoti ubehlala nengane yakhe mfana. Kushuthi nje bese kufana nokuthi ubesezobheka umuzi njengoba nje abantu abadala bengasekho nani nani. Masifika uma silethe emakhaya kukhona yena lo umakoti. Sithe mahlala namakoti kuhamba isikhathi kwase kuba khona izinto asikhombisa zona ukuthi kahle kahle akasidingi la yena and akasifuni ongangokuba ukuthi futhi wayesesifuna sabantu nje ongangokuba kubuya kwazi mhlawumbe ukwenza into mhlawumbe ukuthi angasibulala kanjani or asisuse nje eduze kwamehla akhe. Khona la ilanga khona kwakunomcimbi uyazi-ke nawe emakhaya kuye kube omakoti nani nani bahambe baye endaweni kube nemicimbi nani nani. So uthe mehamba lapho washiya ekuseni washiya esiphakelele ukudla. Wayethi mesiphakele lokho kudla lokho wayesiphakele isitshene esisodwa ongangokuba ukuthi ungathi uyakudla lokho kudla lokho ubone ukuthi cha ngeke ngize ngisuthe mina kulokho kudla lokho sisengina nosisi wami. Okay savuka. So uniphakela isitshene esi1 wena nosisi wami? Usiphakele isitshene esi1 mina nosisi wami okuchaza ukuthi sizodle lokho kudla lokho uyozabuye la yobuya khona yena. Nalapho leso sitsha leso sincane hayi mhlawumbe ngathi mhlawumbe isitshe esikhulu mhlawumbe ukuthi ukudla mhlawumbe kuzosilasta mhlawumbe ukuze azabuye lapha. Okay washiya kanjalo ke. Okay it's fine savuka mina nosisi wami sadla. Sathi masidla kwasho mina ukuthi mina sisi wami angisuthanga. So ngakuphaka nokunye ukudla ukuze mhlawumbe ngiphake ngize ngisuthe. Wayesethi usisi wami uyamazi nawe ukuthi umakoti uzoshaya
Ngathi kulungile mina usengamana ngishaya kunokuthi ngihlale imini yonke ngilambile. Okay, ngahamba ngayophaka ebhodweni ngadla. Usisami yena futhi walalela lokho ukuthi futhi umuntu futhi wemsaba kakhulu. Okay, it's fine. Sadla salala and kwakubanda ngalowo mini leyo. Salala. Okay. Kwase kuqhubeka isikhathi la sekumele abuye khona. Ikhathi abuya ngazo ngathi wabuya ngabo 6 ngabo 5 ebuya emcimbini. Wathi mebuya futhi vele we expectile ukuthi khona vele wrong into esizoyenza vele wesesigadile ukuthi cause umuntu nje osesazi nje ukuthi nje uyashaya. Alright ke futhi wathi mebheke ebhodweni eyophaka wabuza wathi uba umuntu ozile ebhodweni cause nginiphakelile mina ukudla ngamshiyela nokudla. Ngasho ngathi mina ngathi bengeke ngisuthe wathi bengeke uze ngisuthe ini bengenze ngisuthe ini angishongo ukuthi ifuna nilinde mina kuze nidle akumele ukuthi nithathele inqumo nihambe nophaka ebhodweni. Wathi into ezongisiza ngayo uzongisiza uhambe oqanda ukhuni lapha eminyango. Lolo khuni lolo ngizokushaya ngalo. Yimi loyo ngikhala ngiyaphuma ngiyahamba ngilithathe kodwa ngiyezwa ukuthi already sengiyakhala because ngiyazi indlela sishaya ngayo ukushayela ukuthi uyibone ukuthi yabo igazi funa liphumile. Alright, ayithathe induku angishaye ngikhala ngiphuma ngihamba ngeminyango and wawungeke uzubuye endlini uthi qeda lapho ukhala uzuqeda ngoba wangena la ukhala uyakuphinda futhi. La ngangeke ngihlale khona ngikhumbula uma ngikhumbula ukuthi ungathi even ngisho kuthiwa mhlawumbe ungathi lo muntu lo uzomthola kanjani. Kwakukhombisa ukuthi kumele sibekezele. Kumele uzubekezele ulinde uma azabuya entwaseni. Okay, sakwenza lokho. Kwathi makhamba isikhathi kube intambamanyana nje. Sahamba saya ekitchen. Sahamba sahlala sonke uyena nengane yakhe nami nosisi wami. Okay. Kwase kufika isikhathi sokuthi kuyahanjwa kulala. Okay. Sathi nathi siyasukuma because nathi simbone isukuma. Wathini wathi nina nizosala nigezela. Angiyeni ize niye endlini nami ngagezeli. Isikhathi sini? Kwase kuwo 9 ebusuku. Wahamba nengane yakhe. Waya endlini yakhe. Sasala kwaqala kwageza usisi wami nami ngageza. Sithe masigeza sesiqedile ukugeza sathatha ingubo zethu. And ingubo esasilala ngazo angifuni uqamba amanga ingubo ayebuya azithatha hamba ondlalela ingane yakhe lapha eminyango. Sizithathe thina lezo ngubo lezo cause asazi ukuthi sizolala ngani. Uma even ngisho imali weyifaka mhlambe ukuthi sikwazi ukuthi esikoleni sithole izinto noma into ezogcoba. Leyo mali leyo wayeyithatha asebenzisa into zakhe. Thina mhlawumbe asinikeze lo Vaseline nje sigcobe wona. Okay, it's fine. Kwathi kushaya leso sikhathi santambama la hamba khona yolala. Washiya sageza. Hathi mase siqedile sathatha ingubo lezo sahamba nazo. Safika siyanqonqoza lutho umuntu akaphendula. Sanqonqoza futhi lutho umuntu akaphendula. Kwathi okwesithathu wayemayiphendula. Wathi fast kanje seniqedile sathi yebo thina sesiqedile. Wasukuma wezwa wathi aniyibuka ukuthi ngiphashe kanjani anicobanga ngicela ngiphindele emuva nihambe nogcoba. Ukuthi ebusuku ungajikisa ingane uthi ayihambe iyogcoba kona because siyazi ukuthi vele if ulala ungangagcoba ungangagcoba. Yena nje indlela ayikhombisa ngakhona ekhombisa ukuthi cha lezi ingane lezi ngiyahlukumeza. Sahamba saphinde emuva because yonke into ayisitshela yona kwangekho ukunqaba because wawuyingane wawungeke uzumfokofise because wawazi ukuthi if ukuthi mhlawumbe uyamdelela lo induku nje for sure siyakhala and incengile nokuhlala. Yes, incengile nanokuhlala cause nje into kanjalo. Salonto nje saphinde emuva sayogcoba. Sathi mase sigcobile saphinde futhi sabuyela cause sifuna ukolala. Mase sibuya umuntu secishile akasaphenduli. Sabona ukuthi okay cause akaphenduli singaze mhlambe kube khona lesivelelayo leminyango asiphindele ekitchen. Ekitchen isicapha sasingavali kahle. Sasivala nje ngendungu ubhoko lamkhulu. So iwindi nakhona kwangalona iwindi right kahle kahle ekitchen kwase kuyindlu nje usuyibona kahle ukuthi kungenzakala noma yini ungangena even ngisho umuntu la enza into ayithandayo.
Okay, mina ngase ngifikele ubuthongo. Usisi wami ngathi wengalele yena. Ngathi mangifikele ubuthongo kanjalo ngilele ngicathi kwase kuphakathi ko1 noma phakathi ko2 kanjalo. Usisi wami ngalele noKian uze nokho eminyango. Uthe emeyize nokho eminyango uza kukhuluma umuntu wesilisa. Lo muntu wesilisa okhulumayo uthi nina ingane lavulani, beningavuli ngizonquma. Shuthi naye wesifikele ukusaba wangivusa. Wathi asavuka. Ngithi mina yindaba. Uthi lalela uyamuzwa lo muntu loyo. Mangizwa nami ngezwe ukuthi ngiyasaba stress mina. Sengiyasaba. Okay, ngithi yazi nami ngifikele umqondo ukuthi ngizobe ngazi mhlambe ngimemeza umuntu omdala, mhlambe ola eduze kwami. Ngimemeze ngithi angisazi ukuthi ngamemeze ngathi noma ngathi imani noma baba noma ngathini uze lo muntu lo azoza ukuthi mhlambe asilele sodwa. Ngithi mangimemeze kanjalo sizwe ngeziqi zijikele emva kwendlu. Okay, athi usisi wami igama lakhe kwaku-Aphiwe, igama lakhe Aphiwe. Athi into esizoyenza la sophuma sigijime siyahamba sendlini namakoti ukuthi uyashaya noma kwenzakalana sisenendaba. Kodwa into engizoyidinga ukuthi thatha ingubo siyaphuma sihamba. Okay, sathi masizwa kanjalo iziqi zilontunja zihamba. Savuka saphuma sathatha ingubo. Sangasabheka even ngisho emuva. Sathi masifika endlini saphusha isicapha. Sithi siyamfica umuntu uhleli akalele. Ilight uselikhanyisile. Asibuza ukuthi yini nina nangena nigulukudela nje yini inkinga yenu? Ubenganivulela ingane. Shuthi kwase kuumuntu nje wengasasifuni even ngisho ukusibona endlini yakhe. Wayicasula. Lo malume lo obenokha mhlawumbe benani nalo ulwazi ukuthi ngabe malume wabo sasingamazi. Sasingazi ukuthi kwalowo muntu uqabanga lo muntu uqhamuke kanjani. Mina into engase ngicabanga ngokurealize kwami lethu ukuthi mhlambe kwase kuumuntu mhlambe ayemthumele yena ukuthi asithuse lento ayenza kwakuyinhloso yakhe ukuze nizohamba ukuze sizohamba. Manje nikhona ngisho ukumfonela umama mhlawumbe nimchazele udaba. Even ngisho kuthiwa mhlawumbe uma wefona sasingazi mhlawumbe oyekafone mhlawumbe ama calls mhlawumbe angawanaki because uyathi mhlawumbe wewazi ukuthi mhlawumbe sizosho ukuthi umakoti uyahlukumeza nani kanjani ndaba. Kahle kahle nje even nje kuthiwa mhlawumbe babebuyile ngoDisemba umuntu nje wedigqila ihlazo lakhe ukuthi nje angabonakala ukuthi umuntu onjani like nje umbone ukuthi indlela streetha ngayo ingafani makhona abazali bethu. So kwathi singene lapho endlini simchazele makoti kwenze siyakhala ngalomzuzu. Simchazele ukuthi makoti kwenzeke into kanjeni. Into avela yisho wathi ingcothwa kunqunye wena esho usisi wami umdala. Wathi ingcothwa kudlingule wena or inqunye wena. Ilanga ezwa khona ukuthi lo muntu lo akasifuni. Akasifuni and futhi akasifisi emehlweni akhe. Okay. Salala wasivumela ukuthi silale. Sandlala phansi nakhona hayi ukuthi usilampo sinikeze ipontshi noma kanjani. Sazibonela thina ukuthi kumele sithathe ucasi or silala ngayo ingubo siphinde futhi siyayibatha futhi. Salala. Kwasekuseni wathi nakhona futhi wesifihlelile ukuthi vele sasesizohamba okusho ukuthi ugogo ozala ubabami sasesizohamba vele sesohlala kuyena. So sezwa ngaye wathi nivuke lapho ugogweni uyanifuna. Akasho nje like nje njengomuntu ukuthi wathi ugogweni nivuke yonke into yenisheshise akasizi ngisho ukusiza lapho siyingane. Ongangokuthi wazi wathi nizozibona ukuthi nizogibelana and mase nifikile lapho niyomthola lo muntu lo ozomlanda lapho. So sase Underberg ke ugogo wami hlale Underberg ngihlale Drakensberg. So nasuka senisuka kuyena umakoti senohlala nogogo. Sesisuka kuyena umakoti sesohlala nogogo. So sithe emahlala nogogo ila sabona khona ukuthi la nasazibona khona ukuthi siyingane yonke into esasiyifisa nathi njengezinye izingane bese nithola enhlala nogogo. Bese siyithola hlala nogogo even though ngisho kade kunzima ugogo estrugglisha ezama kanzima ethola imali empesheni. Kodwa besibona ukuthi sesiphila njengabantu bonke lokuhlukumezeka lokhiya kwasengasekho. So kwahamba isikhathi sihlala nogogo kanjalo kwaze kuhamba isikhathi sokuthi uma uyaphuma entwaseni. So uma wathi masephuma entwaseni wayesesithatha gogo. Esesithatha wayesesakhela khona la eThekwini iKavini wasakhela ukuthi
sikwazi ukuhlala even ngisho sifuna isikole because ngaya lapho ngayoqhubeka khona ngase ngiye high school. So ngase ngenze high school, ngaqeda high school. Uma wayesebuya kwaye umsebenzi wakhe kahle kahle umsebenzela kahle ngasemakhaya. eThekwini bekuyilapho nalapho, emakhaya bomningi kakhulu umsebenzi wakhe. So kwase kuphoqela ukuthi asishiye. Sasala mina nosisi wami khona la eLondlojaneni yena wahamba ehamba. Then udadewabo naye weseletha abafana because wengathanda ukuthi sihlale sodwa. eThekwini because uyazi ukuthi eMlazi kunezinto zakhona nje. So wayesesilethela abafana esihlala nabo obhuti bami. So manje ke sihlala nabo obhuti wami. Ngingasho nje ukuthi Jwadi sengichazile ukuthi konke lokho uhlale kubuye kumina. Indlela umakoti indlela ahlumeza ngakhona. Even ngisho ngikhuluma ngaye nje kuma yena uma ulo muntu lo othanda ukuthi akathanda ukukhuluma. Uyathanda ukuthi kube nokuthula because uyabona ukuthi umsindo umsindo ungasika futhi ungadestroy yonke into. So wathi kulungile bantu bami umuntu owenza lonto leyo kwakuwokwakhe. Okay, ngase ukukhulula so just to cut the story short, njengoba nihlala nodwa niphila kanjani? Khona usebenzayo, khona ufaka imali, uyafunda nje. Okwamanje ngingasho ukuthi kusanzima kakhulu. Because ngiye ngazama isikole this year na last year. So ngase ngibona ukuthi isikole kushuthi akungilungele kusona. Kade ngizama uku-apply ngasithola isikole. Emsebenzini ngiye ngisho nanokuthi even though kuthiwa noma ngingathola umsebenzi kanjani sengingawuthatha because ngenzela ukuthi nami because ngiyakhula manje ngiyabona ukuthi ngiyakhula and ngeke ngile ngihluphe uma ngile ngithi mangidinga lokho nalokho because mengase kuthiwa lo muntu lo uyadlula emhlabeni ngokhalela kubani because u-aunt wami naye uzamela ingane zakhe nani. So into kanjalo ngisho ukuthi usizo olomsebenzi mhlawumbe ngase kuthiwa mhlawumbe ngiyalithola ngingalithatha noma iluphi because ngiyayidinga nami income engenayo ukuze sikwazi ukuphila sithole lokho esikufunayo. Okay, sisabonga kakhulu ukuthi usibhalele ohlelweni la ekhaya. Siyaluzwa udaba lakho. Ngiyacabanga ukuthi ababukela emakhaya bakhona la abangakwazi ukusiza khona bazozama ukuthi basize bakusize futhi nawe ube naleyo nto ukuthi ngathi ungathola healing process because usehlala kubuye lokho hlala kuvuke lokho. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe nokunye okuyitohwana mhlawumbe kubabukele emakhaya makhona okuvelayo noma khona bakuzwayo bazosithinta ezeJwazi TV ukuze ukwazi nawe ugcine usizakele. Siyabonga ukuthi uthathe ixesha lokuya phambili usibhalele la ekhaya. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga Nkosi sami. Babukela emakhaya siyabonga ukuthi nilalele niyabuka niyaluzwa udaba la sisi. Usisi ngathi usadinga ukuthi athole izaluleko athi ukulapheka because ukuhlukumeza ukukhula kwakhe ehlukumezeka kuhlale kuvuka and usamncane. Udadewethu ke wazama ukuregister nasezikoleni asamukeleke isicelo sakhe. So ubecela ukuthi mhlawumbe makhona okuyitoho enikuzwayo akakhethile Nkosi yami as long as kuzoba khona income engenayo nokuthi akwazi ukubeka isinkwa etafuleni ekhaya kubafowabo nabadadewabo nodadewabo. So besicela iJwazi ukuthi makhona usizo singakwazi ukuthi simsize ngalo besicela ukuthi nisibhalele nisithize sona. Bona lapha kuma comment section. Siyabonga kakhulu. Niphinde ningakhohlwa ukulike and subscribe. Siyabonga.